Lona owesifazane uboshwe eSenturion eGauteng kanti ubhekene namacala amane. Elilodwa elokubulala, amabili enkohlakalo kanye nelilodwa lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Ummeli wakhe uveze ukuthi wake waboshwa ngo-2000 ngelinye icala kodwa-ke isigwebo sakhe salengiswa. She appears before you with no pending cases against her name, no outstanding warrants against her name. However, she has a previous conviction of assault GBH. Umndeni ushaqekile. Umfowabo womyeni wakhe uthi uma kushone umuntu emndenini ubefika exhake inqwaba yempahla zokudla. Ubefika ekhaya uma kushone umuntu alethe ukudla okuningi. Sizibuza nje ukuthi uyithathaphi lo muntu imali. Usizwise ubuhlungu ngempela. Kuningi esingakusho ngaye kusukela afika ekhaya. Baze bathutha nobhuti bayohlala eKlerksdorp. uBrenda Molotsi oyisihlobo uthi wezwa ngomshwalense ukuthi ingane yakhe wayeyibhalise ngesigidi samarandi. Wanikezwa isemishi nje umntanami kwaba ukushona kwakhe. Ngicasukile futhi ngithukile. Ngithe mangimbona enkantolo angangazi ukuthi ngenzeni. Kumele abolele ejele. Umbuso uthi amacala abhekene nawo abucayi kakhulu ngaphansi kwesigaba sika Schedule 6 uzosiphikisa isicelo sebheyili. The state is opposing the release of the accused on bail. This is, in fact, this matter falls under Schedule 6. Icala lihlehliselwe uLwesihlanu olizayo nalapho azofaka khona isicelo sebheyili.